Sanibonani guys, lona upart 3 wokufundisa ukuthi i-app yakho yakwa XM isebenza kanjani. Khumbula lena akusiyona i-video kukunikeza i-financial advice, kunalokho i-video ehlosele ukukufundisa ukuze ukwazi uku-understanda i-app yakho kwangconywana. So asingene kuyona. So i-button lethu ke sesizokhuluma ngawo guys, yileli button lani Ask AI. So uyakwazi ukuthi uma une question emqondweni wakho uyitype lana kwa XM app, then ikwazi ukukunikeza impendulo yale oyidingayo. Uma kungenjalo mhlambe ufuna nje just ukubona ukuthi okay yipi support ebalekile, naya i-question sebekwenzele wona already. So uma uyiclicka then isizoqala ke manje AI ekunikeze i-information le oyidingayo ngempela ke manje ukuthi okay yipi i-support ebalulekile njengamanje lana kuyi-gold, naya iyakunikeza the latest daily price action shows gold trading around 4327.56 yilokhu ile price lesibonayo njengamanje la. And then a key support zone is near 4300, and then obviously 4300 yakho izobe ikuphi somewhere 4300, yes angithi yabo nayi 4300. Uma ngabe uzothatha i-horizontal line yakho uyibeke lana, then uyabona ukuthi oh is 4300 nayi. That's the critical support at this point in time guys yabo. And uyabona ukuthi it has been tested several times, the support 1 2 3 uyabona lonto leyo, and then i-gold came back for the 4th time uyabona lonto leyo. Okay, so uyabona ukuthi AI ikunikeza iyakunikeza straight information lo osuke uyidinga guys yabo. So please guys, make use of this feature, is very nice, and I do teach about it in my one-on-one sessions about this feature yokuthi ungayisebenzisa kanjani. Okay, and then okunye okubalulekile lana guys ukuthi uma mhlambe let's say you buy or you sell, ngeke ngasho ngathi if you buy, let's say you buy, then kunalama button i2, right? So ngizochaza nje lelo qala when price is. So when price is, that means you are placing in a pending order, ufuna ukuthenga uma i-price ifika kulelo nani lelo. Okay, then uzogcinyake lana bese uyasho ukuthi mayifika kweyiphi price usuyayibhala la. Mangabe uvila lapho ukubhala ungayihambisa ngesiphambano yabo. Alright, mawulicisha leli button then ayizukukubuza lokho. Mawushaya ubuy izovele ithi nje okay uyathenga la. Angithi yabona lonto leyo same time. Ngizokutshela ukuthi kungani usesakwazi ukuthenga same time. The reason why sesakwazi ukuthenga same time, funda la, one click order is because leli button lami ngilenze njani laba green. So uma ngilenza liba off, mangithenga izofuna i-confirmation, iyangitshela la ukuthi confirma leli order babuzungu, uthenga i1 troy ounce ne at 4331.34 yabo. So kumele ngiconfirm ukuthi oh okay ngiyavuma noma ngiyala. Uma ngabe vele le buy ngiclicke ngenhloso then sizothi yes place an order yabo, and then i-order lenze njani bese liyangena. Uyayibona lonto leyo. Okay, then uma ngilicisha futhi izothi i-profit yakho ile mali engako, ufuna ukulicisha vele bese ngithi yes ngifuna ukulicisha uyabo. So sorry, another scenario ake sithi ke kuyashesha kuyaphuthuma njengoba ufuna ukwenza leya one click order iyakutshela if you activate one click trading you'll skip confirmations. Should ayizukungibuza leya place order leya, so i-order lami lizongena instantly. Bukuphi ubungozi baleli button? Ubungozi busekuthenini uma ngabe ufake ifoni yakho ephaketheni bese uyaconfirma bese uclicka ubuy or usell by mistake guys, imali yakho izohamba or uzozithola wenze i-profit kunoma ikuphi. But asifuni ukushiya leli button li-on. I-button leli alicime at all times, because now uyazi ukuthi umangale ifoni yakho isifonele omunye umuntu obungaqondanga ukumfonela uze umangala ukuthi awubafo wangifonela wathula uthi no ngibonanga futhi bisephaketheni. Yes, naleli button lenza into efanayo
livula ama trade unganakanga. Yayibona lonto leyo. So please be careful guys. So let us activate, then bese siyawushaya ubuy wethu, angithi yabo. So mase sishayile ubuy wethu la, then sizokwazi ukuthi senze njani, sibone ukuthi nali order lethu liyahamba. Mawufuna ukufaka ini u stop loss, uzovele nje uze la uthinte la okubhalwe khona perfect protect position, then noma ubeke nje umunwe wakho la wekhesa lapha ku1, bese uya ku stop loss, bese uyayidonsa. Ngithi yabo isiyangitshela order lami seli updateiwe manje ngokuthi ngisuse stop loss ngasibeka kuphi, ngasibeka la. Angithi yabona lonto leyo. That's another easy way yokubeka stop loss uma ungafuni ukutype imali physically noma ukuphuncha ama numbers. Ngibeke ini i take profit yami la, yabo. So isiyangitshela manje ukuthi imali engayiluza u$42, imali engayigaina u$183, yabo. So iyakusiza lento ukuthi okay, ukwazi ukumanage ini i-risk yakho ngendlela e-right. So ama number meshintsha eba green kanje, okusho khona ukuthi you are in profit with i-trade yakho, yabo. Uma ezoshintsha abe ready, okusho khona ukuthi you are at the loss with i-trade yakho. Mawufuna ukuyivala i-trade uvele uthinta la na nje ubikutshela ukuthi close position, then bese wenze njani, uyayivala i-trade yakho. That's how you place an order kuphi ku XM analysis, I mean ku XM app guys. All right, so now the last step engifuna ukunibonisa sona guys ukuthi sometimes we prefer to use i-trading view njengoba le app yethu yakwa XM ithathele kuphi ku trading view. Cishe nani niyasibona ispace lana sincane sokuanalyze. Uma ngabe ngiyayehlisa imakethe i-screen sami ngithi ngizama ukusikhulisa, yes ngizosithola ispace sokuthi amakhandlela ami abe makhulu, but ama numbers wami asemancane kakhulu. Niyayibona lonto leyo. Mangizuma ispace sami siba very limited, yabo. So ukuze solve le nkinga sisenze njani, sihambe ke siyo analyze kuphi ku the main app. Eyiphi lo app? I trading view. So if kungukuthi awufuni ukwenza kanjalo guys, just minimize to a point la uzokwazi ukusebenza khona guys ngendlela e-right, because nawe le still uyakwazi ukuyisebenzisa even though ungayanga ku trading view. But if uyathanda ukuya ku trading view, there's nothing wrong. Uzovele uze kuphi kule logo bese uyayiclicka. Uma uklikha le logo isikisa kuphi ku trading view. Angithi yabona. Mangifika lapha ku trading view guys, simple. Njoba sengila ku trading view, ngifuna ini, ngifuna ama charts. Nayi la nginikeza bani nginikeza bani konje SP500, niyabo. So ngiku SP500, so mina ngifuna SP500, ngifuna igold. So sengizovele ngingene la ngithinte bese ngithi charts, mase ngiya kuma charts wami, then siyangifaka ku SP500 phakathi, yabo. So sengizothinta lana and then ngithi XAU USD, ngisithathele noma yipi. Ada ngithatha forex.com or Wanda or capital.com. Ngiyazi mina icapital.com ngiyayithanda kakhulu bafethu, or ngisithathele Wanda bese ngiyangena lana ngizenzela lento engifuna ukuyenza. Athi yabona manje ukuthi ngapha it's even much better, even though ngiyenze yaba 125. So still ngiyakwazi ukubona and ngisesene space esiningi engikwazi ukusebenzela kusona guys for ukuthi ngenze ini ama analysis wami, yabo. So uma uzobheka ama button ayafana nalawa waka XM, yabo. Still ama Fibonacci wami ngisakwazi ukwathola khona la, ngikwazi ukuyifaka. Ngithi niyabona lonto leyo, mangifuna ukuyenza setting ngiyakwazi ukuza kula ma button amathathu, ngithi settings and then bese ngiyakwazi ukufaka style and then yabona nje yonke lonto leyo, yabo. So yeah, makuyi Fibonacci, yes. So ngiyakwazi ukwenza ama settings wami guys ngendlela engisuke ngifisa ngayo, but nginayo i-video ebonisa ukuthi ama settings uwenza kanjani kwa XM, right? Nayi le camera liyana yokudownloada guys, nisayibona i-camera nayi la, yabona le i-app le inokuninganyana. Uyakwazi ukudownload, uyakwazi ukuyikopa, uyakwazi ukuyishare, ukukopa i-link sorry. So kuningi ongakwazi ukwenza lana, nakhona ama time frame lana asemaninginyana guys. There are more than lawa ya esinawo lapha na kwa XM, nama option wamakhandlela maninginyana, and then sibe nani
nakhona sibe ne-alert, but lana alert yakhona guys kumele ube yi-subscriber ukuze ukwazi ukuthola information yokuthi ube ne-alert. Sinayo i-bar playback, so mawufuna ukubona ukuthi la makhandlela ahambe kanjani, if usubscribeile uyakwazi ukubona ukuthi okay le move idaleke kanjani, yabona lonto leyo. So enye i-option emnandi kakhulu ongakwazi ukuthi uyisebenzise uma ngabe ukhona lapha kule app lena yakwa kuyo le app lena yakwa bayibizani konje yakwa Trading View. Then nakhona kunama news, seasonals, kunama technicals, so uyakwazi ukuthi uthole more additional information usebenzisa i-Trading View. So guys, ngicela ukuthi ke ni enjoy lama video. Uma ngabe uthole le video qali, please buyela emumva, kunama video awu2 engwenzile upart 1 no part 2 of knowing i-app osebenzela kuyona guys. So lapha kwa XM azange sikwazi ukubona kahle la isikhathi sethu. So mongabheka lana ngokuthi ngifake weekly guys, bheka no 2021, 2022, 2023 yabo iminyaka. So if ngiya ku smaller time frame, then mhlawumbe lethe ngithatha u1 hour time frame, ngizokwazi nokubona ngisho nama data, ngithi niyabona lonto leyo. So uma uyizuma uyakwazi ukubona nani isikhathi, then ukwazi ukubona nani nama date. Angithi yabona manje amakhandlela wami lawa mancane kakhulu, so uma ngiza ngapha kuma number ngizuma, then iyakwazi ukuthi anwebeke aye phezulu, then mangiletha phansi iyakwazi ukwenza kanje, bese ngiyakwazi uexpanda ama numbers wami guys, angithi yabo. And then nangapha kuma number ngiyakwazi ukwenza abe made or ngiwayenze abe mancane, depending ukuthi yini engisuke ngifuna ukuyibona ngaleso sikhathi. So guys, please uma ufuna ukushintsha isikhathi, sorry uma ufuna ukushintsha isikhathi uyakwazi ukuza la uthi UCT, depending ukuthi usuku ufuna ukubona siphi isikhathi. Na ngoba sila ku Johannesburg, sebenzisa uJohannesburg UCT +2, lesi ke isikhathi salapha eSouth Africa esisisebenzisayo. Guys, all the best. Asihlangane eklasini lapho siyofunda khona how to trade forex free of charge, sisebenzisa i-WhatsApp. Okay, sharp.